Umlandeli kaMthandeni uKhuzani Elisha uFamanqele uthi ucela ukungabangelwa isicefe nge-top 6 ekhuphuka ngezakho ngoba vele uKhuzani uchemile. Ube lo mcimbi ubuhlelwe abantu abangasondene noKhuzani bezonyiwa. Yabona musala ukungigqisha ngoba bese nginiphendula mina ngihlezi nginempendulo futhi seningena imele eyohlezi nje igudluza noma yabona. Lento elokhu ningishusha ngale yangani noma i-top 20 noma i-top 6 noma i-top 10 yalento ekhuphuka nezakho lokhu ngitheni ngemphumela njengoba igcokama lu number 2 igcokama Elisha linamandla bafana bomlungu linamandla okuzalwa nani engene wenze lutho mina ngakutshela ngisho uNgelo V bengamthatha beyodlala naye ibhola beze bemenza ukapteni kuthiwa wena ngoba uphethe umcimbi ekhuphuka nezakho iba ukapteni la still abaye babhemi bayodla kabuhlungu ngiyakutshela mina ukuthi ukube umhlelwano wamcimbi akusikho ukuthi umuntu obuye edlale futhi ibhola abadlali futhi laba baculi bamaskanda belungu bakhe beke obenye into ngakutshela mina